wasngalakasa Yangabe ngolala utimina Ngiyamthanda nonka ngiyamthanda nonka ngimkhumbula nonka ngiyamthanda ngiyamthanda nonka ngiyamthanda nonka ngimkhumbula nonka ngiyamthanda ngiyamthanda nonka ngiyamthanda nonka ngimkhumbula nonka ngiyamthanda Sanibonani babukeli enhlanga sezantsi lo mbingelelayo ukubheka manakhuzwayo lapho ndabona sithi namhlanje ngithi ngizonazisa ngosuku okhulu lwendumezulu eProfessor Silver Sonke sisemthani ngomhla ka-20 kuyobe konakele kakhulu kuyobe kuphuma iMinister wamaskandi sithi yayo ihlokwe amashiqa lapho bese sibashiqela yonke indawo ngalo zonke maqomo onke indaba zonke ngiphinde ngixolise kubantu ngoba sasisibazisile bathanda ukucuma amasikhathi ukuthi udlubheke uzimasiphi kwakungenxa yento ethizeke bekunenxushunxushu indawo emhlaba zona eGoli zindaba zegodi zasemakhaya kungasebenzeki bekungahambeki lokho kwathi kusikhulu imali kodwa siyabona bafethu mangathi naye sifisa betholelane kakhulu qhubeka sikwazi ukusebenza sonke asikho-ke lapho bafethu kuningi engizokuthola kule-sidikadlubheke ezophuma esihloko amashiqa njengengoma lapho kunengoma ezithi umntana okhulele egiyani angilaya amashangana nalomntwana yizo iy'ngoma engizokuthola lapho kube ney'ngoma zothando lapho ezimnandi kakhulu inkulumo ngayilindile zithi ngaye niyabona ukuthi uthando into into emzuzwana mawusadidekile ungazithatha isibhamu uyidubule ubala into emzuzwana mawusadidekile ungazithatha intambo ey'khulu uyikhumbule ubala into emzuzwana mawusadidekile yingoma ey'khona-ke lezo bafethu sithi kadlubheke iyashisa kakhulu iyashisa kakhulu ngizokucela nje kunina bathanda umculo wamaskandi sengiculile nabantu abaningi ukuhlukana kwabo kulokhu ukwenza kuhlukile isabaculi abathathu uzibafishana iMonday kuyobe usuku lokugcina sesitudio iqedile yonke into so ngicela nje ukuze uvulweni ukuthi ngifisa ngisebenze nobani bakhona ababili abasenhlizweni yami bakhona abasenhlizweni zami kodwa ngizozwa ngami then masengiyadela mina-ke ngokwamafuthi engizonafakile mina ngizokhetha ukuthi ngisebenza naye kodwa kulokhu ngizobeza bacula abathathu umhlaba-20 kona-ke liyashiza ezansi liyashiza umhlaba wonke njengoba umulilanga lingadlula asi-advertise badlala siyacula baba siyacula angazi kusayikujana kuyokuqhuma ngalelo langa mhlaka-20 noma kanjani yashala ngi-fast and quick futhi umlilo siyabangena ngisajiya futhi kuyoze liyoshona isidibene makhelwane njengoba sengisebenza nge-fast and quick kuningi engisazokubona okusha njengoba nakho noma ukuthi 17
ngathi ngifika ku-Cross Media ngifika nomehluko omkhulu wengoma nakulokhu ngiphinda ngenze njalo kwi-Fast and Free ingoma lapha iyadida mina ngoba kumculi-ke iningi into engihlezi ngifika naso ukubona nje ingoma ethi ngqongo gcine isebenzisa abaculi abaningi lokho esingakufaka sibona kungafani namanje ngoba ngenze le ngoma ethi ngimthanda umngani isitayile ngiqala ngayo ukusingana eminyakeni ezukwaleni kodwa nje isitayile enginaso kulo nyaka ingoma nje iy'ntathu eziyi-4 ehlukile kodwa ngisho ukuthi ngizithanda ngisebenza ukuthi ukhulu lusephambili angithatheli kwabathize ngisebenzisa umqondo ngobona ngiyakuzwayo lesiqu lesi ngoba ngazisebenzisa kakhulu laba abasebenzi bethina kodwa nje lokhu ngithembisa kakhulu ngoba ngaphansi kwe-Fast and Free nje kuningi ngisazokubona okuhlukile kodwa imazi ngoba seqhamile abaningi bangibuza ngokholapho ngithikana kanjani no madadazwe kuningi ngisazokubona Fast and Free yakuthi